Yazi bafethu. Ngibona omunye umuntu uthi ngicute ngithi hayi bo. Cute. Ipizaza lami wethu. Yazi. Uthi ngicute. Hello, hi, how are you? Cute. Sawona njani? Ipizaza lami bakithi. Yo, bathole kanje. Awunama lokho nje. Into. Powder. We hayi, ngicina uthenganga. Uqala ngibhala. Uqala ngibhala. Friday uhambe yini? Awu sasekude la. Masaba. Ngihleli nje ngingakazi ukuhamba. Zisenzile. Ya, mfethu samele ngenze ezinye izinto. Ziningi izinto samele ngizenze la eThekwini. Uqamba manga mfethu uzothi cute. Ngifakele iphahlaza lami mfethu. Lithi iyadlali. Ya bafethu sangidlule ngizonibingelela niyaphila bafethu ulesham lona the only binga that matters ukhanda lemtshelo kwakho uzonamatshetshi kulinda 12 unyweni awuyehidi mzingelo wazingelo abaminyamazana ingaphethe esikhali imloba bhemu nilight ke bafethu awuhlabo 1 woza ngihlabo 1 bese ngihlaba na yedlala I'm playing. Hello. Niyaphila bafethu. Are you peeling phela? Ngqoleza sekhanda. Woza ngizonqokezela mama. File location manje. Ave ngihappy. Usabingelela. Yini. Yeah, ne? Long time. Mzwakhe ngithi ngiyabonga ma. Unathi hello. Yey. Ocula kahle. Malanga ngiyabonga ntombi. Sisanda hello. Sandeka hello. Yaphila? Njengozahara. Esho kamnandi yemali beni. Zimbanjwa thank you. Yethi loliwe wayidudula. We are waiting for okay, yeah. Are we preparing for that? Soon, I will update you. Many reasons. Yeah, the update will come on soon. Mina? In? I see this hello. Esam hello. Ngiculele, angiculi mina. Do I sing? No. Hello. Yethi loliwe wayidudula. Bafethu ikhanda lami le6 bafethu yabona ayikho into esexy njengekhanda lami mfethu Mr Sexy Head. Kana amavidiyo asuke enqabelani kuba nje yena futhi mangenza amavidiyo futhi yo. There's no filter here, ne? No filter. Yavela induna yami. No filter. Azangiboni, ngifika ngizobhala. Ngivele ngifike. Ngifika mengizobhala. Akhile. Yo, what's up, bro? What's up? Angifika mengizobhala. Ade ngikhona nini? Izola ade ngikhona. Ade ngibhala ngoba ngibhala ngo1 ngifike ngo10:30 ngaye library ngizahamba I think around ngebus la 5 ya ngihambe ibus la 5 isibane silishama angisilishama awu silishama ngiusham nongiqhatha nabantu bethi ngishama mina ngisilishama mina khona amashama kodwa kumina yobe awusiliphi inca nje ngithini mina okay yaphileka bafu
Kuyaphileka Akhile. Ya mfana ongondle. Shukela angazi kubingelela abantu ngoba lo uyondla. Sibonge lapho Akhile. Lo uyondla lo. Untando tanke bafu. Uyondla lo. Lo iziyondlini. Iziyondlini. Ngiyabuyela futhi emakhaya soon. Ya ngizobona. Tanki lapho untando. Siphelele Dlova. Hello, hi. How are you? Thank you, Ntando. Thank you for featuring me. Ondla ngo 16 rand oseceleni. At least. Khona ungayilisho ngo 1 rand. Sibonga lapho, sibonga uNtando. Zinana, thank you. Danko is thank you. Ihethi loliwe wayidudula. Sanda uyaphila ma? Kuba muhle likijonge lihle. Bakithi angikho muhle. Yo, ngiqatha. It's at least. Yeah, but akufani. Khona bangekho at all. Yabo. Yabo ndaba ukuthi ningikhulumisa isingisi. Inkinga manje ngithathe ngibona izintokazi kuyaye kufuna ukuphuma lesi silungu lesi, yabo. Bese ngabe siliyazi into engayifuni leyo, yabo. Kanti ngiyaye ngishintsha ngendlela eziningi futhi, yabo. Mina bafowethu yazi ngiyaye ngimangale mina bafowethu ukuthi yazi mina bafowethu mhlambe nginama walk awu4 noma u3, yes. Mhlambe nginama walk awu4 noma u3. Khona umuntu ongakwazi ukushintsha iwalk yakhe. Mesha ngopete, uhlezi hamba ngopete. Mesha ngegwegwe uhlezi hamba ngegwegwe. Mina enginemlenze eqondile. Ngiyakwazi ukuba ngathi ngihamba ngegwegwe. Ngiyakwazi ukuhambisa kwejongo. Ngiyakwazi ukuhambisa kwepantsula. Ayikho indlela engakwazi ukuhamba ngayo. Yolanda, hello. Khana limtshela Fokofisa kuyaphileka. Emvelo hello. Vele ubisi 6 rand ngapha 7 rand purity rand. Thetha mfowethu khala ngani ke? Yini ongakhala ngayo ngaphela kuphelele lapho. Mekuphumile nje mfowethu. Uyaphila ma? Bona amatshitshi uhambisa kwephara. Sure, mangibona amatshitshi ngihambisa kwephara ngifuna kube kuzokube ukuthi nalo uthi ukushela is not abantu. Yo lezi imoto bangumsini. Ukushela wethu is not mina ngifuna ngabe ukushela mina. Shela. Niyaphoxana ninjani mantombazane vele nifuna ukuyibuka ngathi. Umuntu ibone muhle ke manje kanti ngiyamzama. Ha ngiyakuzama ngiyakushela ngwenza umuntu awushelo. Uyamphoxa wena ungenza isilimo. Ngiyachaphaza kahlahle uyisa mina kahlahle wena. Ngiyakushela wena uyamphoxa ngihlaba ngepani. Ungenza isilimo ngiyakuzama awushelo sidalo. Ay. Ngaza John umuntu onopede ngiyajona umuntu onopede. Kaphila phela mina ekhanda. Kuyadlala bafethu. Aphelele hello. Angibizwa ngoba mfeka. Mina ngiphoxela ngempela ke futhi ezokuthuka thina emakhaya. Usiphoxa? Azokuthuka. Sokuthuka sikutrendise futhi. Who are you? I am me. Who are you? Umadlebe wakhohle ukunika inamba yami. We mama, unayo le namadlebe? Wena unayo le namadlebe. uNkulunkulu wakhohle unginika wanginika amadlebe. Wena unayo le namadlebe. Ngiyavuma namuhla we role model yami. Sibonge lapho. Danko is thank you. Awukaboshwa ngiyangiboshwe futhi. Ngiyangiboshwe futhi. Yakutini hello. Ine namadlebe. Phuma lapho please kidnap me. Yo bakithi nifuna ukungibophisa ngivele ngifunakala. Ngiyisuspect. I'm a suspect. Nifuna ukungibo. Athi okunye okunamadlebe. Akukho okunye niyazi kuphi. Manje semangibhalisa kuwena ukuthi ngihlekani. Ngizonivale emakhaya.
Ya asinayo inetwork emakhaya. Kodwa isetabini. Ekhaya nje ayigcikini ayikho network. Ayikho network. Once waphuma ngegede. Uphuma ngebhede wangathi ya kahle kahle iqala nje uma uphuma ngegede network. Usaphumile. Muphuma nje ya. Boya uze Richards Bay. Ngihlala emtuba nje mina. Awumele ngihleke manje. Bhuti omdala uhamba kanjalo umuntu leyame engezwe. It's your boy Alwadi. Sibonga lapho. Uyi inetwork yeho emakhaya. Yabo nje endlini. Hayi ayikho wani. Kodwa nje khona lapha ngigula nginomkhuhlane. Ngaphuma ngashaya iphi. Ngiyokho umsuzwane namagamtrini. Ya. Network ikhona ke lapha entabeni. Clean. Hayi kodwa afike egcekeni is not abayi. Ngiyabuza ukuthi unangaka. Ngabuza unangaka ngimdala. Nini? NgoJanuary ngizobe ngithi 24. Khona okunye. Hethi loliwe wadudula. Yema sengikhulile mfowethu. Kodwa nje ngeke ubone awunantshebe. Lenduna lena. Yawumosha umcimbi. Awunantshebe kodwa ngiyothi 24. Cabanga nje. Ikhona into enjani? Icula kahle njengozahara eshoka mnandi imali beni yami ethi loliwe wadudula. Uphamen we-country. Uphamen we-country. Hayi bhuti. Yaphila? Hamba. Awukhulume phela ngizikhuluma kanjani. Awukhulume phela kabi yami ngizikhuluma kanjani. Hawu umchita lona sanibona. Jesu. Mara kabi yami manje vele uhlezi ushalaza nje kanje. Hayi lutho. Yazi uyabonakala ukuthi ngathi uyathula. Hayi lutho angitholi kanti. Uyabona ukukhuluma ngathi ubheka phansi so. Hayi ngiyahlonipha vele sidalo sami. Hayi ngiyakuzwa mkabi yami. Cishe nephuthelo. Bajabule ke lana sekufika. Ungenza isilima nina anijabuli manibona mina. Anijabuli manibona mina. Ngoba sekufika uBhameli manje. Fika uBhameli. Fike nama-connect. Hayi lutho. Ama-connect. Angizokhipha abona mase uzophela November ngiqala ngikhipha ama-connect umuntu nomuntu obambe yakhe. Oh mina seningijwayele. Yes. Sebengijwayele mina bafuna abasese fresh. Angifresh mina. Ayikhali intombi bafolana. Ngisho nengakazi za comment ehlezi zibuku live za commenta namhlanje inxathi ufike wena. Ngibonge lapho bafo. Izandla zedlula ikhanda. Sengiyohamba nami ngiyocela amanamba ngegama lakho. Kahle ngithi yabona. Nami le capacity mangena ngithi ngazi la chama. Amanga dlala. Ngiyatshela. Ayikho lonto leyo. Ayikho lonto. Bengakubulala. Abamfuni ngabe le chama nami ngisaphuma nje ngaphandle la. Nendaba ngabaxoxela uthi awusuyondla. Wena yazi ngangafika lapho ke akithi uhlala ePMP. Ngangafika ePMP.
khona lapho engafika khona okokuqala and angaze ngiposte ngalokho. Hey, abantu beqhamuka mina. Bathi akahamba. Bengibabuka kanjena bethule bethi du. Ngabheka le kuthiwa uLight akahamba. Ngithi yes senginyanya izinja yezwa. Engabase angaze ngabaseleka kanjana mfethu yezwa. Kodwa phela lokho angaze ngiveze. Mina ngikhona okulokugcina lokugcina nila FMP. Oh lokugcina. Bekumemeza bethi awonhlwela yes. Cabanga mfethu. Ish. Kodwa bonke labo bantu sebethule manje ngoba babona ukuthi sengayipost sebethula abasho lutho bangenza izindlini. Yes. Amela mbangenele ngenduku. Angeke wakhona. Ashana uNtombazana awazi. Hayi ngeke mina ngeke ngisho ngathiwa kuthiwa isuke emakhaya kanjani ngeke. Zikhona lezi engibonayo ukuthi hayi lezi ziyashinga hayi kodwa ngeke. Ashana uNtombazana ngaphandle wena awazi. Akhona shana ngiyawazi. Sengeke ngafunda namantombazana aginqa insizwa. Ayibo. Iginqa ngempela insizwa obuyithembile ukuthi yahlubana. Iginqa nje insizwa ingcole nje futhi. Yabo. Hamba hloda khehla. Ayaphileka bafa kufani singezwe kuwe. Wena uyekhaya u10 days la ama10 days uyekhaya. Amathe angisho okahle into engangifuna ukuyenza ile engayipost. Oh. Ngangifuna ukuba khona yabo. Injongo kwakuyileyo akukho kunye. Oh. Ngangeke ngiye ekhaya ngoba ngangikade ngiyile ngikathi zayivaliwe. Khona injongo kwayo ngangeke ngiphinde ngifake imali futhi ngithi akuthenga izinto bese ngingakhona. Ngifuna ukuvela nami yabo. Aviate. Yabo? Ayengene ngale yakubazali. Yakubazali uqala. Sidalwa. Yala eselihambe kaningi ibhanoyi. Athi no. Phinde. Sendiyakho ibhanoyi. Hey mfethu ningamithisi bafethu. Angeke bangikhoze mina ekhaya ngamantombazana. Ya indlela ibuza kwabaphambili siphambili thina ikunzima. Amasenishanelile indlela esahlaba. Ayi ha. Yabona futhi ukujola nomuntu osebantwini. Kinga enkulu. Angifuni. Angisayifuni intombi yazi, angisayifuni intombi sebantwini mina. Sidala. Bengibuka ngevideo engane bengicabanga ukuthi asifane ngime nengane nami. Hayi ungayihaleli leyo nto leyo ishisa leyo muzwa lo ushise leyo muzwa yabheda. Yabheda leyo muzwa. Phela la uthi mina kufanele ngisebenze ngonyaka ozama kufanele kube khona umuntu ongiqhumezelayo ukuthi ngisebenze. Hayi ekhayini bagqugqumezela usebenze. Hayi. Kuqala ekhaya before uthi uphume ngaphandle. Ekhaya izinto bangigqugqumezela ukuthi ngifunde vele kwabo sebukhavati sengifuna lo ozothi noma phela ngithi yabona next year vele bama enakhosi bawothi kuyaqedeka la like lonyaka wathi kuyaqedeka ngeke ngibe nandaba nokuhlala ekhaya ngani nokuhlala ekhaya ngawugcina umsebenzi kwaphela bese ngcono kuzoba khona lokho ongiphushayo cha ngeke phushwa yini phushwa ukufuna imoto ufuna ukwakha indlu imoto clean phushwa yiyo ke imoto after imoto usingaphushwa ingane cabanga usuhambisi uma wengane nengane ngetaxi so gibela ibhasi taxi iwesi ibhasi ngeke never ngiyadlala angifuni unakhozi sesifana nowendo nenakhoza nengane zakhe sibelandelana ngathi amadada uyabo wrong lo nto leyo very wrong bese mina yami nje yizo phela ngeke ngisho ukuthi nginemoto noma nginayo yini yabo kodwa nje ayisoze yagibela itekisi yami ya ngeke ngisho kodwa ukuthi nginemoto noma nginayo kodwa nje ayisoze yabo and abantu abazi ukuthi nginemoto noma nginayo nawe ni moto phela boy uneplan la cha phela
ngiyasiza nemoto emares madoda. Oh. Seyipaka mares. Anihlala manje sabanjani angena eNakhosi parking lot. Lana i-parking lot yama security kuphela, lama security asebenza la kuphela. Nama security aneyimoto. Usuthi kuyahola awu security. La abalanzima ngempela ha. Anzima lana kuhlezi kuqasha futhi bafethu laba bafethu kuhlezi kuqashwa la eRes yami ama security. Namhlanje khona ade befikile la izolo khona ade befikile nakusasa khona bazofika. Kuhlezi kuyaqashwa njalo. Yafanele ngilungise isitifiketi se-security manje. Banemali cabanga inangu ama security la adla ini le. Khona lesicathulo lesi. Khona lesicathulo samabhinqa lesi esibiza esingabo 6K. Abit Aqoko abit ashaya no Brentwood ama security la. Mala boy unakhozi Brentwood. Nginabo. Unabo. Ngithenga abanye futhi. Ba right ngabo Brentwood yabona bakwenza ubona ukuthi uyinsizwa ngempela. Ucana mina ngiyofuna zodwa. Ngigqoke nje uBrentwood kanye. Manje ukuthenga uship nje. Uship. 1.7 nje uzoba right. Wow, ngisilima manje. 1.7 uzoba right. Uchipu. Imali ngithola ngenyanga le. Oyish plus NSFAS wonke lo. Clean. Thenga ngo NSFAS. Ungadli. Udlingezo nje. Udlingezo wena. Awungeke. Mina phela ngizothola NSFAS okugcina kuNakhozi. KuNakhozi degree yamanje yabo. Plus mazuthola sekuphelile. Mazuthola sekuphelile. Gone. Semele umuku ekhaya. Gone. Angisho njengamanje ke sacrifice akuthenga ngawo lo. Uma usuka uthatha u900 uhamba uthenga Omega. Uthathe at least u500 lapha kadem uzothola escape. Manje lethe ukhuluma boyo usayibala kulo 1.7 NSFAS. Cha phela ngisho awu uzwa ziyavana ikole thola noma uhlanganise noma isipana nyana esincane. Alright. Leya hayi anokhuluma. Awu amabheda yakwenza nje lokho sifunda nayo ama res kodwa nezimali singaze ayithatha up. Ibona na ukuthi wenze njani bafo. Owende bayadinosa abantu. Banemali asibazi basebenza phi kodwa bahola 1.7 bafaka uLuwela no Steve Madden zama nawe. Steve Madden usiyafana noElise. Okay abanye bagqoka okushike bafaka bashintsha ama frontal kodwa bahola 1.7 i120 ifrontal wakwaThem. Ha angisazi ke mina ngiyakutshela kodwa ke baningi ke bafaka nje okay siye ama frontal no Steve Madden bafaka ogusha abanye yabo ogusha khona usuku nosuku banemali abantu zama nawe khona sisi oposte itekle Gucci lathi 1.390 la TikTok still imali leyo ke uyadayisa iGucci yonke 1.3 cha phela mhlawumbe sekusebenzile Kosinami lapho ngiyabonga bami into engitholile ukuthi nebhokisi leGucci seliyadayiseka angijabo bahlanganisa imali uzama imali uzothola yonke lezo zinto lezo angithi lo muntu mhlawumbe onemali afika adayisa athenge eNakhozi into epahle bizama mase mhlawumbe uPepper Bag waGucci ayodayisela lo uanti kaNakhozi kazama wa WhatsApp khona usimele sekudayisela lempahla le ngo WhatsApp isiphuma noPepper Bag wakaGucci angathi uqondile yabo. Yes izinto enzenza abafethu ngokuthi nifuna ukudlisela nje bafuna ukuthi kuthiwa bagqoka ngiyakulayithisa ekufaka intweni mina ngeke mfowethu ngiright ngifakele Mr Price
Oh Adidas ngi-right nje lapho ke never Hayi ngibone likhulu namhlanje ngabutho yazi. ngeke mina ngama kuthiwa ayi ngigqoka impahla ezishiphu ngeke mina ngistress and the worst nje mase kunendleke ezuntararanta lifetime ngazi ukuthi kuthiwa mengenzi into ngiyaphosta so yes ngisenjena mina dog ngisenjena kodwa kokugcina mina kwakumnandi ngicebeleka ntetemuka lapha sibukaneni. hey hey Ngithi ngiseyintweni. hey Hey sona manje akukho kubele emuva. hey ya ne akodawu ya hey ya ne hey inzima lento uthini mahana sawubona wethingo ya mina dog hayi manje wena sengigrand yonke into sharp khamba kahle azikho inkinga ekhona No khala boy. Inkinga izoba khona ngizobe ngiqanjelwa manga futhi njoba ngihlezi ngiqanjelwa mina nkosiyami ngoba ngiyayithulela bakithi yabo ukuthula kuyabheda Mina ngithi khala boy khipha kokho ngaphakathi. mina awu lutho angikhala insizwa ekhala awu thinga ngiyaphila kanjani mama awu lutho insizwa ekhala yena ngisoze ngakhala mina yikho nje ukuthi ngisho ukuthi umdlalo omuhle awuqhubeke Indaba nawu uzomposta noThakondle. Lutho angikwenza umsangano mina angiphosti izinto personal life issues I don't post Noma uzomlive phinde umethise. ngeke khabe axosha phela kade bengikhuza nje ngikala kuthiwa thuba asifuni futhi enye inkinga ekuthenini sizokuthiwa usuwonile Usuqedile kuma usuthi ayinkinga ingane inkinga vele. Inkinga vele kodwa ke manje ayi ngi-right ekwenzini ngi-right ya Ntombazane nje ngiyawasonda nje Awathi. ya ngifuna yabo nje manje sibheke December ba sazoba mnandi kusazogroove kuzoba namaphathi kube nama-shutdowns amaningi opens down nani isingahlangene no-opens down nani kodwa nje siyogroova Kakhulu. Lapho uthi usenamile lapho uyakuthanda. Uthandwa yimina mama kodwa ya cha phela hawu as supporter yami ya hawu hayi izintombi Sakwenzana amantombazane hayi manjumani sakwenzana amantombazane ngihlezi ngitrendla nje yiwo angifisi nami utrend hey ungcono utrende kahle ungatrendi kabi anama ngwafuna amantombazane yazi ngithena njengoba ngizoye egoli ngithe okay athi Stephanweni ngafika ngabona ubase ngene ngase ngathi umephuma ngizomsalutha nini wathi umephuma ngamsalutha kwaGrand umethi ethi hayibo you look familiar ngithi hayi lutho mama mina ungazi bakithi mina ngiyi-content creator laseThekwini elincane nje elisayifufusela wathi you look familiar akusiwo lento trenda ngokungondli ngathi yes cabanga lapho usuchazile uthi hayi ngiyam-understand ukuthi hayi ngiyam-understandisa ngithi ayikho lento mambeka umoya phansi ngavela ngadumala ngathi hawu TSS yo abantu bangazi kabi TSS hey kodwa athaya kusenani ke asakhuluma nomama wayo waGrand washo ukuthi hayi ya nani amlobhisha gcina esezilo to yona cha phela mina abantu bebefuna iqiniso ngima neqiniso yikho ukuthi ngeke ngilipost iqiniso yabo bese bethi wow relax my brother yeah cabanga bese mahloni ngavele ngahleka into engekho vethu TS
hleke into engekho manje kurafu yo khanje kuthula ethile ngondli nje nani into emnandi uyithethe shahle lempahla lena soyenza ihlaya and into right le kodwa at least ngiyaziyo lokho engikuthanda ngisanga ukuthi ungazi kabe akunandaba uma ungazi nje right clean because uzolokho ebuye ezocheck i-account yami ukuthi kwenzakalani ngapha yabo sithini wait just bazokureport yabo ekuyisa fehlele babetsho ukuthi ngizobhena nakho ayikazi ibheni akekho ngisho noyedwa wangireporter akekho ngisho noyedwa wangireporter because akaze kufike lutho la babuza la ukuthi liphi ipex nali ipex nalibona ipex the pex is here pex ihlezi likhona hayibo bafo ngifuna uqamba ngangithukile ngithi yabona abantu babelokho bengitshela ukuthi hayi deactivate account yakho ngoba izokukhalela ngathi hayi no the time you deactivate account ukuthi ngiyabasaba nani and futhi angifuni ukuvala kwathiwa ngivala ama-comments asi no angifuni ukuvala ama-comments abeze yabo waphendula nipho wafika khona umsangano ngiyakublock mina futhi uyabona ngisho namanje uma ngafike ngipost ivideo ucomment umuntu emention omunye umuntu kwi-comment section ngiqala ngalo mentioniwe ngoba ngadelete ngablocka lo mentionile uzosuka nalo ngiqala ngalo mentioniwe mangichecka akangifollow ngiyamblocka ngize kulo mention omunye mangichecka ukuthi akangifollow ngiyamblocka naye ummentionelana uthi akazobuka ezokwenzani la yabo so ublocka nje ngosa mhlambe ba close to 1000 manje abantu ngibablockile unzima ayike into engizima yona ngiyabloka nje wakhuluma umsangano ngiyabloka phela nami ngiyakwenza lokho ngiyababloka abantu abangimoshela umoya babela angekho mantana sikukhulume naye hayi into ayikhuluma mina ngibloka ngisho ungifollow wakhuluma udodi ngibloka ngisho ungifollow phela indaba kulongibheka le and into grand le kunokuthi ukhulume and uma ukhulume uphendule kabi kumuntu thola ukuthi khona nje ozo screenshot bese ethi awu wena uphendulana kabuhlungu nani umuntu ubedlala nami ngiyadlala nje mase kudlala mina akusekho sebenzisa le energy yakhe yokudlala nami ngiyadlala nje njengoba siyadlala yabo mase kudlala mina sengiyatrendisa ukuthiwa awu ngirude kubantu umuntu bengidlalisa mina ngiphendula kabuhlungu yabo uthi wena umuntu uyamblocka yenza into zami nawe wenza into zakho uzongena usingenzeni blocka nje phela anidonsisi ke ayina inkulumo yabo wenza into zakhe ngongondle bakithi bethi basho njalo phela mina bese yabona le ndaba ngayihleka ever since from day one ngayihleka nje angifuni namanje ngayihleka yabo ngeke ngayihleki yahlekisa asihane wethi ngohello mama ngiyaphinda kubingelela futhi Nkosi yami man nangu uSima Khoza uthini uSima Khoza uthi light ngisayitshwitshwi futhi uyitshwitshwi hayi ku right kuma uyitshwitshwi into right ke leyo mama uhlalaphi sengathi ungahlalela ngale ngako PMB ukuze namanje nje ungeza exsign in assign in ingendo day angenzi hawu kanjani manje hayi bafo unjalo nje usukuyidonsisa mhlaphi into mami yibo hayi intombi unentombi bafo engeke bafika leyo nto spec December manje spec December yeke intombi intombi yokubambezela bafo
Jeez. Bekungamele futhi imention la lento le. Abantu abafuna ukuzwa ukuthi unentombi nani bakunyani lokho. Bayazi. Oh bayazi, oneyazi kade. Bayazi. Akodwa thingo mama, yazi. Hey. Okay, walothi uhlayisa kanje. Hayi miyeke. Jesu. Walothi. Angimbhayizisa impilo endle into egrand leyo ngimfaka kumgqini ukuthi kahlahlawo. It's not like nami ngiyayenza and stuff ukuthi nje hawo. Yabo. New blood. Yabo. Mama. Ungahambi mama mama. Ish. Bethu wena Mbali zoma bethu ngaba loyal kanje nakuwendi angenzani Zombali bayahlupha eyombali angaze ngajola nombali ngijona nombali umbali usineke angaze ngajola nalo mantombazana emphini angisoze futhi right amantombazana angazi indaba noma hello angaze ngahlangana nento abathi umbali noma usineke sithola ngiyayishela hayi Wendi ababhedayo zwana ngami ntombazana kuthi Wendi nje uyaphila noma Wendi ngakaze ngajola Wendi siyaphila njani noma ngiyezwa nikhuluma kabi nje ngoWendi kodwa nje hayi nothi ubazi ngani nakhozi oba umbali nosine baziphela baliphaka banomusa kakhulu Wendi noma Nkosi yami ngicela ufaka yini lento ama-emoji lapho ngifuna umuntu ongibhalela mina imessage ethu Wendi naye ushunwe 1 yes same WhatsApp group mina shuthi nginenhlahla kahle nginenhlahla ukuthi angaze ngahlangana nalabantu lapho right phela mina umbali ngisahlangane nabo hayi ba right ukufana Ombali hayi ngeke where's PMP na ngasho ukuthi nje angaze ngahlala khona like angikwazi PMP ngasho njalo sikike ukuthi sengike ngaya na last year ngike ngaya ayana kulunyanga ngike ngaya kodwa angiyazi lutho kodwa bahlezi bekhuluma kabi mina bengazi lutho ngayo kodwa indlela abayikhuluma ngayo ngathi ingozi kunethembi ebugebengweni eSouth Africa yonke PMP ihamba phambili HIV PMP ihamba phambili asho ukuthi competition nomlazi yabana ngeke nomlazi ungemuva ufike kube PMP kube Newcastle la HIV so yalandela umlazi yes yo ngabe ngithi nasemtuba manje emtuba akunayo intombi khona insizwa zodwa ezimbi ngathi semtuba ibanginyanyisa yes ngeke kuyobana khona ngane fondelana engasemtuba right kabi shuthi phela yaqasha noma mhlawumbe ifika ngokuzovakasha emtuba khulele khona awungeke and futhi mina ayikho intombazane engayazi emtuba ubalo ukhona ukuthi TikTok ngimsesha ayikho intombazane engayazi emtuba mina ngiyabonga xolo ngesikhathi sengarealize silomuntu wakagida nengoma manje singabona kanye owagida nengoma yena awungeke ngingamazi kumathi wagida nengoma ngeke ngamazi hayi ngeke ngamazi intombazane right ngamazi emtuba lezi ezikhona ezinhle ziyaliphaka kugcwele izimbi zodwa yezwa angekho asivalete leno banomkhumuko abantu baya stream record awo live ayingeke hayi bayazi mina nedaba mina okuyadlala asivala Nikita uthi ngwasemtuba wena angikwazi ukuba Nikita nomgwaqo nje uyawuko aphakani bapha ukudla Nkosi yami like
food. Awu. Food. Hayi nikhithi asikwazi mntu. Awu usabani ungenamali? Yini ongayisabi? Mina ngisabi lutho nje anginamali. Sabani ungenamali? Hola kuthiwa ngangikhona kokhuluma izinto ekanje. Plus ba screen record ezwa. Baphapha abantu. Ngiyadlala njalo mina bafowethu yonke lento bengikhuluma. Bengidlala bafowethu. Hey. Angimela ngabe kulesi sikhathi samanje ngikhuluma kabe ko social media. Ngiyadlala bafowethu. Ngidlala bafowethu. Wena mina ngidlala lokho engikusho. Istate ongasithola nje na online. Lestate ngisibaleni. Sikhona online. Yes. Ya ngiyengizwe ukusho ukuthi hayi PMP. Never. Libhubha nomkhulu impela lapha ePMP. Hayi man. But yes. Hey. Yeah, hey. Hey ma, PMP, Lizinja mantombazane. Abaphozi ngale sePMP, yes. Yo. Ngiyarealize la. Ngiyarealize. Yes, atangakhuluma ngithule. Hayi thulphela. Ubani? Oh. Ya le plaza le ethi kekeke uyahlenga ngasigcineni ukwenza isilimo. Ngibona kekeke. Alamjito sibulala le one-day. Umbona ubuka kanjani? Unomalume wakhe, khona nomalume kaJobe bayafana athi we, ha. Zinse. Angihlebale lithi, lamjito yosibulala le one-day. Hey. Umuntu evele be serious nje the and worse lesi sikale sisiwenza kube worse. Uvela bese sona. Yes. Kuba worse. Umbona ngaqhoma. Asikwenzakalani manje. Yes, sosibulala lo muntu. Uyadayini. Athi kekeke uyahlenga gcineni. Ngenza isilimo. Isilimo. Ya ne. Uyafeza. Mele ngihambe. Amanda usubuyile. Kusephoy. Sibonga kakhulu ndoda. Athi ngiqhubeka kade ngikwenza la. Nankinga bafu be grand ngijabulile ukubone. Bese ukujabulile mina baba. Azo. Amanda kwabuyi. Wenzana lapho esikoleni? Yes. What are you doing in the school? Bye. Sengitholi babazi. Ay,